We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngokuhamba ngimithisa. Ngiyabingelela kuwe ntokazi kanye nomphakathi wala ekhaya. Nami ngithi ake ngithathe leli thuba ngixwayise abantu ngesithwalo. Ngiphinde ngixwayise labo mama abahambe bashiya izingane zabo emakubo. Indaba yami yinde kakhulu, kodwa ngizozama ukuyenza ibe mfishane. Ngikhuliswe ugogo ozala ubaba. Umama kuthiwa wangishiya ngino 6 months kugogo. Ubaba ke yena ubekhona empilweni yami. Noma nje bekanokuphinde anyamalale ngenxa yamatoho. Sangikhulisa kahle kakhulu isalukazi sami. Bebambisene ke naye ubaba. Sihambile ke isikhathi ngaze ngaqala nesikole. Kwathi lapho sengenza ugrade 7, ubaba waba nenye ingane. Angifuni ukuqamba amanga, ngangijabulile kakhulu ukuthi sengizoba nosisi omncane. Nogogo naye wajabula ngokubona ukuthi umndeni uyanda. Phela ubaba wazalwa waba yedwa. Kwathi ke lapho sengenza khona ugrade 9, ubaba walobola umama kasisi wami omncane. Injabulo yayibhalwe ebusweni kugogo. Phela kudala efisa ukuthi abe nomakoti. Kwathi nje kuwo lowo nyaka ugogo wahlaselwa ukugula. Ugula nje ugogo, vele sesihlala naye unkosikazi kababa. Lokugula ke kwagogo kwaku on and off. Ngelinye ilanga ubevuka angcono kakhulu, kodwa ngelinye ilanga avuke kumbambile. Ubaba bandla yena wazama ukumgijimisa ugogo kubo doctor. Kodwa ke ngelishwa kwagcina kumnqoba ukufa. Kwangiphatha kabuhlungu kakhulu ukundlula kukagogo emhlabeni. Phela ugogo ubefana nomama kimi. Ebunzimeni bonke bomhlaba, ugogo ubewa evuka nami. Sangikhulisa ngenhlonipho nangothando lesiyasalukazi. Lwafika ke usuku lokufihlwa kwakhe, ubaba walenza iqiniso wamfihla ngesizotha ugogo. Nabantu bomphakathi baphuma ngobuningi. Phela ugogo wayengumuntu wabantu. Ugogo undlula nje emhlabeni sengenza ugrade 10. Kwandlula nje izinyanga ezimbalwa, unkosikazi kababa waphinde wakhulelwa futhi. Baqala lapho ke ubunzima bempilo yami. Yazi lo mama wavele wangijikela, wangibonisa ubuyena. Angithi ubaba ubeshayela ama-truck. Bekunokuphela nje inyanga engabuyanga ekhaya. Noma abuyile bese anganaso isikhathi sami. Bekanaka nje unkosikazi wakhe. Lokho ke bekwenza ukuthi ngingakwazi ukumtshela izinto ezenzakalayo uma engekho ekhaya. Ngase ngiyingane nje enganakiwe. Kwaze kwangilaya ukufa. Isikhathi sahamba ke ngiphila leyo mpilo. Ngase ngiphenduke isisebenzi emzini kagogo. Lo mama wayengenzi lutho. Kwakumele ukuthi njalo ekseni ngaphambi kokuthi ngiye esikoleni, ngiqale ngipheke isidlo sasemini. Lapho ngangingakwazi kwaloko kupheka. Uma kwenzekile ngafaka kakhulu usawoti, ngiyoshaywa.
Uma ngibuya-ke esikoleni, kwakumele ngikline, ngiwashe izitsha. Isikhathi sokuthi ngibe ingane ngibhekane nezincwadi zami ngase ngingasitholi. Ngake ngazama ukukhuluma nobaba, wavele wathi angimbekezelele umama wenziwa isisu. Vele bonke abantu besifazane mabazithwele benza nje. Phela basindwa izisu yingakho bangakhoni kwenza lutho. Ubaba wangenza ngakholwa ukuthi izinto zizolunga. Kodwa kunalokho kwavele kwanyukela kakhulu. Kangangokuba ngaze ngawufeyila ugrade 10 wami. Vele ngangingeke ngiwuphase ngoba isikhathi sezincwadi ngase nginganaso. Naseklasini uthisha makafundisa bengilala ngoba phela bengivuka ngovivi. Bese ngihlala ngikhathele nje. Sahamba-ke isikhathi waze wayoteta lo mama. Ngase ngiba nethemba lokuthi ngoba sekatetile izinto sezizoba ngcono. Kanti angibuzanga elangeni. Kwavele kwabanzima kakhulu. Lo mama wayengilovisa nasesikoleni ethi yena uyagula, kumele ngimncedise ngokunakekela izingane. Asho nokusho ukuthi vele ngiyisidomu, ayikho nento engiyifundayo. Ubaba-ke yena eyakhe indaba angifuni nokuyikhuluma. Ngikhumbula ngelinye ilanga afika ekhaya angithola ngimabokoboko. Umzimba wonke ugcwele imivimba yemvubu. Ngathi ngiyamtshela ukuthi ngishayelwe into engingayazi, kuthiwa ngitshontshe imali. Wavele wathi mina angizwa vele, kudala abona ukuthi ugogo ubengitotosa. Naye wakhipha ibhande wangishaya. Asho nokusho ukuthi angimhloniphi umfazi wakhe. Ngicela ukunitshela ukuthi leyo mali wayithola lo mfazi. Kodwa akekho owabuya kimi azoxolisa. Lobunzima bengindlula kubo kwangenza ukuthi ngiqale ngifunise ngomama ongizalayo. Ngenkathi ugogo esaphila, bekanokukhuluma ngaye umama. Bekathi umama ngenkathi asazwana nobaba, bekanomngani khona la endaweni. Ngahamba-ke ngibuzabuza kubantu la endaweni, ngaze ngamthola lo mama owayengumngani kamama ongizalayo. Wathi kimi naye solokhu amgcina ehamba. Kodwa wathi angimuphe nje isikhathi uzoke ambheke nasezinkundleni zokuxhumana. Nangempela-ke kwandlula cishe inyanga namaviki ambalwa watholakala umama. Anazi indlela engangijabule ngayo ngelanga lokuqala ngikhuluma nomama wami. Angimchazelanga-ke bonke ubunzima engibhekene nabo. Ngacela nje ukuza ngizomvakashela. Wavuma-ke wathi uzohlela nalomngani wakhe ukuthi ngiza kanjani. Ngicabanga ukuthi naye umama wayengasakwazi ukulinda ukuthi angibone. Ngoba akuphelanga sikhathi esingakanani. Wangitshela lo mama ukuthi umama wami uyifakile imali yokuthi ngize. NgoLwesihlanu uzongiphelezela ayongigibeza amatekisi edolobheni. Lo mama-ke yena ngathi ukumbekela kancane ngesimo engiphila ngaphansi kwaso ekhaya. Yena vele bekazi ukuthi ngizokweqa. Kodwa ngamcela ukuthi angamtsheli umama wami.
Ubaba-ke angithi vele akahlali ekhaya. Lwafika-ke usuku lokuthi ngihambe. Ngenhlanhla lo mfazi kababa wayehambise ingane eklinikhi ngalolo suku. Nangempela-ke lo mama wangiphelezela wayongifaka ematekisini aya eFree State. Wathatha inamba kadriver wayinikeza umama wami. Ngahamba-ke ngaze ngafika. Injabulo enganginayo ngibona umama wami ongizalayo. Umama-ke ngamthola enomndeni wakhe, indoda yakhe kanye nezingane zabo ezintathu, umfana namantombazane amabili. Angifuni ukuqamba amanga, bangamukela kahle kakhulu. Kwaba mnandi nje cishe iviki lokuqala. Angithi vele ngangingakasho ukuthi angisabuyeli emuva. Indaba yonakala lapho umama engibuza ukuthi ngihamba nini. Ngasho-ke ukuthi angisabuyeli lapha. Ngathi nje ukumchazela kancane ngobe kwenzeka laphaya. Wakhombisa ukungidabukela, kodwa wawumbona nje ukuthi akayizwisisi leyo ukuthi angisahambi. Emva kokuthi ngimtsheleke umama, kusho ukuthi wakhuluma nendoda yakhe, kodwa yanqaba ukuthi ngihlale laphaya. Ngoba bese bahlala baxabana nje. Nezingane zakhona zase zikhombisa ukuthi angifuneki lapha. Wahlala nami phansi-ke umama wangitshela ukuthi yena angeke aphelelwe umendo wakhe ngenxa yami. Ngendlela engalimala ngayo uma ngizwa lawo magama ngavele ngabhodla konke. Angithi sonke lesikhathi ngifikile la, angikaze ngisho lutho. Angikaze ngimbuze nokuthi wangilahlelani. Mina into benginendaba nayo ukuthi ekugcineni ngamthola umama. Mhlambe uzovala isikhala sikagogo ngoba nogogo wayevale esakhe. Kanti lutho naye uzongilahlela izandla. Ngisho sengimtshele nokuthi lapha angikhoni ngisho nokufunda, ngigadiswa izingane. Wathi nje uzozama ukukhuluma nobaba. Ngamtshela ukuthi lowo muntu akezwa lutho futhi angakubulala ngalomfazi wakhe. Wathi nje ayikho into akangayenza, kuzomela ngibuyele emuva. Ngaqala lapho-ke ukuzonda abantu besifazane. Ngazitshela nje ukuthi munye kuphela umuntu obengumuntu wesifazane oqotho empilweni yami, ugogo kuphela. Lwafika-ke usuku lokuthi ngibuyele emuva. Nginitshela ukuthi lo mama akazange ngisho angiphelezele ukuyogibela itekisi. Wavele wanginika imali, wangilayela ukuthi itekisi eya edolobheni ngizoyitholaphi. Into engayikhala ngiyophuma esangweni la kulomuzi. Okwakungikhalisa kakhulu ukuthi kulo mama kwakunganyakazi ndawo. Ngisho noma sengimncenga ngiguqe ngamadolo. Futhi kwakungekho nokungabaza ukuthi uyena ngempela umama wami ngoba ngiyafana naye. Kahle kahle mina abazali bami ngifana nabo bobabili.
Uma nginobaba, ngifana nobaba. Uma nginomama, ngiphinde ngifane naye futhi. Ngahamba-ke ngayogibela, ngafika edolobheni lase-Free State. Ngafikelwa umqondo wokuthi angiye eGoli. Ngenhlanhla ngathi mangibuza ukuthi malini, ngathola ukuthi imali engiyiphethe izolingana. Ngangikhala indlela yonke. Ngikhaliswa ukuthi angazi nokuthi ngiyaphi, angilazi kwalelo Goli. Eduze kwami-ke kwakuhleli omunye nje ubhuti. Kusho ukuthi wanaka ukuthi ngiyakhala ngoba ngangifihla. Wazama ukungibuza ukuthi kwenze njani. Kodwa-ke sasingazwani kahle ngenxa yokuthi yena ukhuluma isiSuthu, mina ngikhuluma isiZulu. Ngalokho-ke angikwazanga ukumchazela kahle. Ngafika-ke eGoli, ngehla, ngacela lo bhuti ukuthi angiyalele ePark Station. Nangempela wangithatha wayongishiya khona. Wanginikeza amanamba wakhe, wangibhalela wona phansi ngoba nganginganafoni. Ngangingayazi-ke kwaleyo Park Station. Mina ngangizitshela ukuthi kuyindawo yokulala ngoba nganginokuzwa emsakazweni abantu abadumile mabachaza ngempilo yabo babethi bebalala ePark Station. Ngenhlanhla-ke iGoli lalingakabi yilento eseliyilo manje.